Sanibonani mbaleli emakhaya nababukeli emakhaya, nikhuluma noNtokazi uNombusi Yantobela ekhona endaweni yaseThekwini but njengamanje ngiseNanda uMiss Ibhinca lo KZN Queen 2025 sisendaweni yesigameko okwamanje umndeni size kuwona so anonymous ngenxa yesimo esithize uma uzonilandisa ngokuthi babhekene nosizo olungakanani from 2019 kuze kube manje abazange balithole usizo from abantu bendawo, omakhelwane, okhansela bonke. So umanje ngamanje uzonilandisela ukuthi kwenzakalani. Sabona sisi. Uyaphila ma? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngizocela ukuthi ngingayivezi ukuthi ngubani. Okay, kinkinga. Nokuthi ngihlala kephi. Hayi kinkinga. Kodwa isimo umuntu abhekene naso kusuka ngo-2019 emva kokuthi kudlule uyinhloko yaleli khaya. Kodwa-ke ingakudluli emhlabeni sike sangenelwa nje kaningi singenelwa betshontsha bathatha imaterial yokwakha emva kwalokho sezwa ngesitini siphahlaza isicabha ngoba ubona nje bangena bathatha impahla usisi wami wahamba wavula icala emaphoyiseni kodwa akukho usizakalo esake sakuthola. Nalibulala icala bekade beyithathile ngaleso sikhathi beyithathile impahla endlini kwakuthi into banivula icala kwaku-2011 kanjalo sisanda kufika la. Okay. Le ndawo emva saqhubeka-ke nempilo saphinde umama wazama-ke wafaka futhi enye impahla kabusha baphinde bangena futhi okwesibili baphinde futhi bathatha impahla ngoba ngezwa nje kukhona into ethi qhu uma ngivuka into yokuqala engayibona ukuthi ayikho i-radio ne-TV, microwave nje yonke into ababeyidinga bayithatha. Baphinda futhi okwesithathu bangena kusho emakamereni nje into eyangiphatha kabi-ke ngoba bekuyihlobo umuntu-ke uyathe egqokile i-night dress ayithuke ingasekho emzimbeni. Bangena-ke futhi nangaleso sikhathi bangena kusho emakamereni ngiyacabanga ukuthi babeyibukela nje thina bathatha-ke yonke into kusho phansi kwemiqamelo baphakamisa bathatha omafoni bachitha nje yonke into endlini bahamba-ke kanjalo. Baphinde futhi babuya-ke okwesine bathatha kusho obhakha bey'ngane iy'ncwadi sasiy'thola nje ngendlela sebesingenele nje kaningi angifuni uqamamanga akekho umuntu wesilisa la ekhaya mina nosisi wami omncane ney'ngane. So nje osikhotheni sengibona engathi la esebephendule khona i-ground umuzi wala ekhaya nje isimo kasisekho ngoba ubona nje kuthathiwe nje izinto ey'ningi isimo nje asikho right ngoba umuntu obekuyena obesiza bekuyena umama ngemali yakhe yempesheni nosisi wami-ke etohweni ekade libamba nami khona i-learnership ebengikade ngiyenza. Emva kokuthi umama adlulile-ke emhlabeni nje yonke into ivele yabheda kakhulu. Kwabheda nje yonke into usisi wami naye uyaphela itoho lakhe so nje impilo inzima umuntu uphila ngayo igranti ne-grant incane kulapho sekusho amapholisi. Into nje bengingayifisa ukuthi mhlawumbe silekelele-ke kube khona la sisizakala khona kube khona oyedwa nje othola umsebenzi uma khona oyedwa othola umsebenzi nje kungaba ngcono kakhulu ngoba awukwazi ukuthi ungahlezi ucela abantu bakudobela inhlanzi. Abantu bengakufundisa ukudoba inhlanzi kodwa fanele uyoyidobela wena. Mase kuba khona nje ukusizakala ukuthi usisi wami omncane-ke athole umsebenzi yena.
Kuyezwakala, siyabonga njengoba uMaye sesibekile isitori sakhe. Siyacela wonke umuntu obukelayo nolalele ukuthi afake isandla la engakhona khona ukufaka isandla. Okwamanje sizobamba la. Ugcina uMaye sangichazela nge-relationship yakhe nomakhelwane. Isimo nje nomakhelwane angifuni uqamba amanga asihle. Singane zamantombazane siney'ngane zamantombazane. So omakhelwane uma bengabona kusho ukuthi khona umuntu ovukayo, kukhona naney'ngane zabafana, bahlezi-ke banezinto zabo abay'shoyo nabay'chazayo. But nje kusho singenelwa. Ngeke ukuthi umakhelwane akambonanga umuntu obekade esegcekeni ebusuku noma ayikho into umakhelwane ayizwile. Kodwa ngendlela esisuke uma bengena labantu abenza ukubi, sisuke silele ngale ndlela singezwa lutho, ngoba ngisho nje ukuthi baze bangene phansi kwemiqamelo bathathe amafoni, bathathe nje yonke into bachithe basuke benesikhathi sonke. So usukulela ungazizwa. Umuthi uyaphaphama ekuseni usokubonakala umonakalo uthi uyabuza ukuthi hayibo, yazi sehlakalelwe isihle esikanje. Akekho umuntu osuke ebonile nomakhelwane osuke eseduze nawe, noma kukhona kuzwile, naye usuke esabelela impilo yakhe. Abaze banisize ngalutho nje umakhelwane? Cha, sisaba kekho nje umakhelwane engathi wake wasisiza nje ngalutho. Hayi, nibe nafika nini khona endaweni? Sifike kule ndawo ngo-2010. Umama wadlula emhlabeni ngo-2019. Isimo nje asikho right, ngoba ngisho ukuthi siphila ngemali yengane e-disable. Sihlala la ekhaya siba u-8 sesisonke. Iy'ngane zabafana ziwu-4, ezamantombazane ziwu-2, mase kuba yithina-ke abantu abadala bawu-2. Njengoba kuney'ngane nje la ekhaya, zina-uniform, azi-affect-eki nje kule sigamagama esenzeka la ekhaya? Ziya-affect kakhulukazi engisabelayo ezamantombazane. Ngoba ukubone nje ukuthi ngoba ubonile kungasekho nasicabha, sihlezi endlini kodwa sisemnyango. Ukuthi nje inswelaboya ngoba ubona nala zangena phezulu ukuthi nje zingenza noma yini. So nje kompela isimo asisihle ngale ndlela le. Konje uthe iy'ngane zamantombazane zingakula ekhaya? Zimbili. Abafana izingane? Ziwu-4. Okay. Yeah, bawu-4 abafana, 2 amantombazane. Sisi kunzima-ke, angifuni nje ukungasho ukuthi Amaphoyisa awakaze nje efike nakanye la ekhaya? Cha, awakaze afike. Kunzima, angifuni ukungasho ngoba sikuyile mali yesibonelelo sengane ye-disability esiphila ngayo. Sikwazi nokuthi sibathengele nje iy'nifomu, iy'dingo nje zey'ngane zamantombazane ukuze ingane ingangeni kusho ekulingweni ukuthi isiyocela ukuthengelwa umuntu wesilisa, ngoba ekhaya abakwazi ukuthi bangenzele. Uthola ukuthi usungene ey'kweletini nje, ngithe shi ey'kweletini zey'mali ezizalayo, ngoba ngiyathatha ngapha ngipheshe ngapha, ngithathe ngapha ngipheshe ngapha. Nje awukwazi nokuthi ilokhu kwamantombazane-ke kakhulukazi, ngoba iy'ngane ey'ningi zamantombazane zize ingene ekuthathekwaleni zezinto, zifuna ukwenzelwa o-boyfriend izinto, ingoba ingane isuke ingakwazi nokuthi ekhaya ithengele uchocolate. Ma konje uthe bakhona abasebenzayo la ekhaya noma? Cha, akekho umuntu osebenzayo, kodwa usisi wami unawo ama-qualifications anawo. Wayenza i-facilitator, unayo nelicense, unawo no-matric. Ebefunda phi? Ubese-DUT ngokufunda. Okay. So ngingajabulela nje noma-ke kube uyena ongathola umsebenzi akwazi ukuthi afukule ikhaya lakhe. Okay. Ngingakujabulela kakhulu lokho. Enye inkinga-ke sisi nje engibhekene nayo eyokuthi ingane ibifunda esikoleni Ohlange. Grade ba? Ibifunda u-grade 11. Shuthi esikoleni kwakukhona i-function eyayikhona. Ingane
yabuya yangitshela ukuthi esikoleni ixoshiwe. Ngabuza ukuthi awuxoshelweni, wathi kuthiwa untshontshe i-calculator. Ngakusasa-ke sisi nje angipholisanga amaseko uma ngizwa ukuthi ingane ngisixoshiwe. Ngavuka ngakusasa ngaya esikoleni ngacela ukukhuluma noprincipal. Uprincipal ngamchazela ukuthi ngize ngodaba lwengane ekulahleke i-calculator. Wathi bakhona othisha abaphethe lolo daba. Ngase ngabalinda kothisha ngoba babesanemeeting. Ngahlala-ke nje esikoleni othisha baze baqeda-ke i-meeting base bangicela-ke saphuma nabo sahlala kwenye indlu. Ngase ngalalela ngabachazela ukuthi ngize ngodaba lwengane ngoba ixoshiwe esikoleni. BekuFebruary mangaphosisi ingane ixoshwe esikoleni. Ngase ngachaza-ke base bathi hayi mama siyakuzwa, sibonga nokuthi nje uthe uma uzwa into wasukumela phezulu njengomzali weza esikoleni. Kodwa-ke ayikho into esingayenza nesingayisho. Sicela ukuthi-ke wena mama uthathe ingane yakho uhambe nayo niyofuna umfana lo omnike i-calculator. Ngabuza-ke mina kothisha ukuthi mina ngizomfunaphi umfana ngoba umfana ngathi ubefunda khona esikoleni khona Ohlange engathi waxoshwa-ke. Kodwa uyakwazi ukuthi uma kukhona izinto abuye eze esikoleni agqoke uniform angene ngaphakathi. So ngabuza ukuthi mina ngizomfunaphi umfana ngoba umfana ukuthi uhlala komawoti. Wase ubathi othisha abazi-ke nabo lokho sekuwumsebenzi wami ukuthi mina ngihambe nengane yami siyofuna umfana loyo omnike i-calculator. Base bathi ngoba i-calculator ingekho ingane ingabuyi kuze esikoleni. I-calculator ingekho ngoba i-calculator iyisidingo sengane yesikole. Ukube i-calculator bekuyi-cellphone bebengeke bangenelele kakhulu, kodwa ngoba i-calculator isidingo senye ingane yesikole ingakho-ke bethi ngeke bakwazi ukuthi bamgcine esikoleni. Ngenxa ye-calculator nje kuphela? Yebo, ngenxa ye-calculator nje. So uhleli-ke ekhaya ubenza u-grade 11. Into engiphatha kabi kakhulu ukuthi uyingane yomfana. Iy'ngane zabafana ziya-adoptha kalula ey'ntweni ey'ngekho right. So uthola ukuthi ingane isingena kuma-drugs, isibamba inkunzi, siyenza into engasile ngoba ihleli ekhaya ayikho into engayenza. Nje nalokho ikona okunye ukuthi nje kwangiphazamisa-ke emoyeni. Konje uthe iminyaka wonke ekhaya ingenzi lutho. Igama lesikole? Uhlange High School. Uprincipal wakhona uyawo? Sengimkhohlwe kwa-principal wakhona. Kodwa nje isohlange la? Isohlange. Okay. Waqala ukufunda khona nje from grade 8. Ngazama-ke ukuthi ngimfunele isikole ngile nje sengibonile ukuthi abamdingi esikoleni ngoba bamnika angazi noma i-removing NR. Yes, no return. Ngase ngahamba-ke ngaya eNkosinathi ngayomzamela khona base basho ukuthi nje u-grade 11 ophuma kwesinye isikole abawuthathi. Ngahamba ngaya eMvaba ngayozama nakhona basho nakhona ukuthi u-grade 11 osuka kwesinye isikole abawuthathi. Ingane bayifuna ifika ifika from grade 8 banyuke nayo ize ifike ka-grade 11. Okay, ngiyezwakala Nkosi yami, uphuma niyamuzwa Nkosi yami. Okunye nokunye senikuthola ngami. Ngiyatholakala-ke lapha ku-Facebook, nguNombuso Ntobela, also TikTok Nombuso Ntobela, Instagram Nombuso Ntobela, kanti inombolo yami 081 31 76 883. Mufuna ukusiza la ekhaya ungaqala uthinte mina bese ngiyaphosta-ke nami. Siyabonga. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Okay. Ebukhosini siyabonga. Ebukhosini media siyabonga kakhulu. Sibonge mama. Ngizochaza ukuthi mina noma sahlangana kanjani. Mina noma sahlangana via social media through Facebook. Wayeselibeka udaba lakhe ku-Facebook
Kwase kwaba khona umuntu ongithintayo owakhona endaweni ngoba nami ngazi ngawasendaweni, wase wangitshela ngesimo somndeni, then ngase ngathi okay ngoba vele ngowakhona endaweni futhi ngumisi wakhona la endaweni ngizongenelela. Ngahamba ngo Monday ngayohlangana nekhansela la endaweni uSiyabonga Ntombela, ngafike ngambekela udaba base basho nabo ukuthi njengoba umndeni ungakaze uye kumphathi wakhona kule ndawo engalana because ikhansela liphethe indawo bese kuba nalabo abantu abasebenza nabo bathi ngeke bekwazi ukuthi begxamazele bona kodwa bazofika bona la ekhaya mase bafike njengoba bengakaze befike kuze kube inamhlanje kodwa udaba laqala khona kwikhansela lize lifike nje endaweni kwiNanda FM sibukile abakasiphenduli nakhona sizohamba siye khona sibika udaba lethu ukuze lapho nalapho ifika indaba kube khona ilapho ukuthi khona abantu bayakwazi ukungenelela besize la bakwazi ukusiza khona. Ngiyafiselela nje ngase inkosi yami somphakathi nabantu nkosami abahlala la endaweni singase singasiza nkosami ngempela because kuningani zamantombazane la ekhaya esafunda futhi and kunabantu abafundile la ekhaya kodwa abakazi bawuthola umsebenzi right. Engakusho nje ukuthi ngiyacela nkosi yami lapho nalapho ezweni nkosi yami wena ofuna ukufaka isandla ngiyacela ngathi ungalekelela njengoba kubanda kusebusika ngabo i-sliding doors nje ngathi akukho umnyango ngena umoya amawindow ngena umoya kuyabanda TV ayikho nje iroof iqopokile nje kunzima ngiyacela ukuthi ufuna ukufaka isandla nkosi yami ngiyacela enze njalo nkosi yami ngiyacela ngiyabonga.